Uhleleleni ungangeni kule channel lethu ephethe izindaba ezishisayo lapha nawe izingane zakwethu. Ngibingelele kuzo zonke izindawo lapho kufinyela khona leli phimbo. Inkulu indaba lapha nawe izingane zakwethu. Umlisa obukisa ngempahla lapha zika Kroll lapha nawe izingane zakwethu einkundleni zokuxhumana lapha obizwa ngoHandsome Khuthuza lapha nawe izingane zakwethu ubongiyanconcoza lapha uthando lwabantu abamnika lona lapha einkundleni zokuxhumana ikakhulukazi ku Facebook lapha nawe izingane zakwethu bebonga u50k lapha nawe izingane ama-followers anawo lapha nawe izingane zakwethu ungomunye wabantu lapha abaswenkayo lapha nawe izingane zakwethu ebuye edansele nezingoma zamaciko akhona lapha eKZN. Kanti naku TikTok udla lubi lo mlisa lapha nawe izingane zakwethu akukho akukhulumayo kuphela nje wenza nje ngezenzo lapha phecelezi uaction lapha nawe izingane zakwethu ukuthi adanse bese ugqoka kahle. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngoba zikhona nezinye izinsizwa ezenza njengaye ezidume nje ngokugqoka lapha nawe izingane zakwethu. Singabala quality biyela singabala usanele Janibe lapha nawe izingane zakwethu. Ake sidibane kwi-comment section uma usuke wabona ama video alensizwa waphinde wabona nomswenko wayo lapha nawe izingane zakwethu. Uma umusha ngiyacela wenza ukulungile cindezela subscribe cindezela nephela ukuze uzothola ama notification njalo masipost. Kaya notshwala besintu bheka nalo nokhamba indlela zami zaqala zakhanya.